Mahlalela. He, ubuya phe ebusuku uzongikokotela ngabo 1. Vuka. Wena ulele ngalesikhathi mina ngilalanga uwe la. Yini manje squeeze? Yini unesibindi sokungibuza ukuthi yini? Ufika ngabo password kukwakho la noma kukwami. Yazi since ufona ngiyakho la uyazenzela kukwakho la. Uyamkokotela mina ngabo password ngilelo kwamele ngivuke ngivukele wena mina. Bengikuthume kodwa bokuse usuka ngaphaswani khona phana mina mfika. +1 kusemini +1 AM. Angithi bengiyabona umuntu wami mina vele bengihambe. Wayengalali khona mina uzongilinga la kwami. Ukwami phela la. Bengikwata ngijika ngithi squeeze ayikho mjikila angithi kube ne-problem. Kube ne-problem manje mina ngena bengikuthume kuphi mina. Ngeke ngilale manje mina ngenxa yakho. Angisithande style sakho angisithandi. Akusikwakho la. But angithi ngakutshela squeeze ngacela ukuthi umuntu amasivakashele wena wala. Umuntu akuvakashele kuphi la? Sikunika indawo yokuhlala la so letha nabantu bakho. Tshela loyo muntu yakho ukuthi awunandawo. Wena uvakashele yena. Angiyeni ndawo mina lapho. Ngiyacela. Ungangilingi kwami. Squeeze ngakutshela ngathi ngisindi kanje. Usindi umuntu oright. Angifuni ukwazi ukuthi usindi umuntu oright noma umuntu onjani. Angiyeni ndawo la kwami. Khali isicathulo sami la. Uzoyenza umthetho wami mawufuna ukuhlala la. Or else uphume la. Uphume la once. Ngeke ngizohlala kabuhlungu kanje mina endlini yami. Ha. But ngiqale ngafona ngithi squeeze ngabe ukhulumile. Ngiqale ngafona lapha efonini yakho ifoni ungayibambi. Ngibamba ifoni ebusuku mina ngilele. Ngibamba ifoni yomuntu engazi ukuthi ngimthume kuphi. Boyephi ngabo 1 o'clock ekseni. Bengafanelanga njikani ukuthi ngisuke lapha ngikhulume lo sindi kunizalala kuye. Then ngathola ukuthi ngale kule hlobo sakhe esibuyile. Wase sithi ngeke ngikhona ukulala kulo. Manje mina ngenaphi mina lapho ngicela ungitshele ngena kuphi lapho. Ngoba mina la kwami ngizolala ngesikhathi engisifuna angeke ngitshele ukuthi ngilale nini ngibamba ifoni nini. Eyami leyo phone. Manje ngibhekana namafoni mina ngingalali ngikhathele ngibuye emsebenzini. Nile nto ngitshela yona ngingalali mina ngibhekane namafoni. Ngicela squeeze kulento le ibe between mina nawe. Angeke kanjani. Ngiyomtshela ubaba ukuthi ngeke ngihlale kanje. Ngiphile kanje mina. Kwami ngiphile kabuhlungu kwami. Ngikunika indawo yokuhlala awuna danki. No. Ngeke ngiphile kanje mina. Yebantu iyajabula yazi. Emzini wami mina ngizophila kabuhlungu kanje. Ngiyazenzela uyaphuma uyangena awusuba wala wena. Awusuba bawala. Ngiyacela ungangiphilisi kabuhlungu emzini wami. Yebantu. Yazi umuntu uzongikokotela ngabo 1 o'clock ungibuza ukuthi ngilele ngo1 kwamele ngenzeni. Ade ngamelanga njike into engikhulumayo befuna sinzalala khona kusini. Manje ungalalanga khona ke. Kule problem. Mina ngena nguphi kuleyo problem? Ngena nguphi? Uzongikokotela kusukwakho la baba. Hlonipha umthetho walendlu le if ufuna ukuhlala la. Or uzohamba kule ndlu le. Akusukwakho la. Yazi since umfowenu angekho uyazenzela la. Uyazenzela.